kusile sompaka kwase ngilele Ngicela kuqala ngibingelele bonke abantu abakhona sixolise ngendaba yesikhathi sokuthi ube late ngalolu hlobo kwenziswe ukuthi bekukhona i-power outage la eThekwini la ngihlala khona so kwamele ke ngishintshe location ukuze ngikwazi ukuthola i-battery nogesi Madlimali ngicela mfethu ubingelele bonke abantu abakhona futhi Okay mnguni. Ngiyanibingelela babukeli beSolomon TV ngibingelele kuwo wonke nje umuntu. Ngibona ilokhuzana lapha njalo mnguni ngibona ngathi ngiyaphazamiseka nje. Ngibona Ebele ku lokhuzanile. Usend message ngale ngicanga ukuthi mawunayo inamba yakhe ungamsendela ilink. Okay. Yeah. Okay. Ngathi Ngiyabingelela kubabukeli beSolomon TV ngibingelela wonke umuntu osengenile khona lapha sikwazi ukuthi siqhubeke nesihloko sethu nomsebenzi esizowenza wokufundisa sifundise ngezihloko zethu sifundise ngomoya sifundise ngesintu ngicanga ukuthi wonke umuntu wemukelekile ukuthi angene phakathi ekhaya bese sikwazi ukuthi siqale sisebenze sizoqala ukusebenza ke impela nje sizokhuluma ngendaba yesihloko sesanusi nesangoma iyona into esizoyithinta kakhulu isanusi nesangoma angazi noma ngizwakala awezwakala ngizwakala okay sizothinta indaba ejulileyo nje indaba yesanusi nesangoma sikhule sazi ukuthi isangoma makhulunywa ngesangoma khulunywa ngomuntu ozohamba eyothwasa mayihambe eyothwasa ufanele ukuthi aphume ayiphumele atshenwe lithonga noma akhishwe lithonga ebusuku engaboni la yakhona noma egula aphuma ahambe aze kufika emzini womuntu noma wele ehlathini noma wele kuphi acoshwe umuntu noma ngabe uyamqosha lo muntu noma awele esangweni lenyanga bese ke kwazi ukuthi uyagula uzokwazi ukuthi amthathe ambheke ukuthi unjani ambuyise ingqondweni bese kwazi ukumbuza ukuthi ubani yini kwenzakalani naye mhlambe ke seqhamuke sebuza ukuthi ngibekwa yini la ngifike kanjani la useyakwazi ukuthi kuqale lapho ke intwaso yakhe sikhuluma ngendaba yokuthwasa sazi lokho thina ukuthi kuthiwa umuntu mayizothwasa kuthiwa uyathwasa kukhulunywa ngento enjalo njengamanje sifundiswa ukuthi ukuthwasa kufanele ukuthi uhambe uyohlola mawuqeda ukuyohlola ugobela bese uyamphupha lo gobela ozoya kuye noma uhambe uyohlanjululwa bese uyamphupha ugobela noma uyosizwa ngendlela oyosizwa ngayo bese uyamphupha ugobela esekufanele ukuthi uzokwenza uzothwasa izo zonke ke lezo zinto esizaziyo thina bengisakhuluma ngezinto ezizaziyo bengakangeni ngagcila esihlokweni siphinde sibuye la isanusi sazi ukuthi thina umuntu odlula oqala ekuthwaseni abe yisangoma ayoba inyanga abe lugedle abe ingabe angazi ukuthi abe yini bese emva kwalapho ke sezoba isanusi ngokuhamba kwezigaba zobungoma noma zobunyanga kuthiwe ke leso isanusi kodwa thina ngendlela esazi ngayo isanusi umuntu kamoya onezithunywa nedlozi ngisho kanjalo kodwa futhi ungasho ukuthi umuntu kamoya onezipho zonke izipho zonke ziyakwazi ukuqhantela kuye kodwa esidominateayo noma ngolimi labezizwe noma ulimi leyiwula kuyisimo uthola ukuthi yena wembathwa umoya wezulu noma wembathwa umoya wezulu namanzi isanusi ke lezo kodwa ubusanusi abunazi impawu ukuthi ungazi ukuthi isanusi sinezimpawu ongayibona ngaso ukuthi isanusi lesi kubonakala nje ngezinto ayiboniswayo nayiphuphayo ayiboniswayo nezenzakala empilweni yakhe ukuthi lo uyisanusi
futhi akumniki isikhathi ukuthi kufanele ukuthi abe ngakanani kuze abe isanusi. Uyaba isanusi umntwana omncane nje uzalwe kwembathwe lizulu ngoba izanusi isikhathi esiningi ezaphezulu, isangoma yesaphansi. Uma ngithi isangoma esaphansi kunenzeka ukuthi sasemanzini nentaba, siphethwe imoya yamanzi nentaba isangoma, bese kuthi isanusi siphethwe umoya wezulu kakhulu, noma umoya odominant umoya wezulu, kodwa sinawo amanzi nowentaba, sinawo amanzi nowentaba. Siyazi ukuthi ezulwini noma phezulu kunomlilo, kunomoya, kunamanzi phezulu. Phansi emanzini kunomoya, kunomlilo, kunamanzi. Siphinde sibuye entabeni, kunamanzi, kunomoya, kunomlilo futhi nakhona. Njengoba zintathu nje lezi zinto zikutshela ngokusobala ukuthi zikhona kuzo zonke lezi indawo. Nemimoya ke ngokwehluka kwayo nokwehluka kwezigaba zayo uma ukhuphukela phezulu, njengoba sisho ukuthi isanusi si umuntu owembathwa imimoya yezulu, okusho ukuthi umbathwa imimoya yaphezulu. Isangoma sembathwa imimoya yaphansi. Njengoba ke sibekelwe amaqhugwana amabili okumhlaba wethu noma iglobe yethu, umhlaba lo esibekelwe wona one horizontal line ohlukanise iphezulu nephansi, iqhugwane elibheke phansi neqhugwane elibheke phezulu, okutshena ngokusobala ukuthi uma kuneqhugwane elibheke phansi okuyindoda leyo yengamele, umbrella, indoda leyo yengamele. Okune uma kuneqhugwane elibheke phezulu okusho ukuthi asikisi isalukazi letho. Siyamukela konke sikwenzayo, sikwenza siyakwemukela, siyakwemukela. Bese sibuya ke sizoba nalabo ababili, ngoba kwaziwa ukuthi ilokhu isangoma njalo ikwaziwa ukuthi isanusi kufanele ukuthi sibe nemimoya yonke, kube imimoya yaphansi nemimoya yaphezulu nemimoya ekhona nasemaceleni, akungisho kanjalo. Uma ngisho njalo ke ngiqonda ukuya lapha ebantwaneni noma kulamakhosi amabili. Masibuya kula ebantwaneni noma kulamakhosi amabili, sibamba isimo samawele. Uma sibamba isimo samawele okusho ukuthi thina sesinamagumbi amane omhlaba, njengoba ngisho ukuthi isanusi siuzipho zonke. Uma siuzipho zonke ke isanusi ukutshela ngokusobala ukuthi isanusi siphethe yonke lemimoya, umoya womntwana esayidini, kuba umoya womntwana wentombazana esayidini futhi, bese kuba umoya wekhehla phezulu, kuba umoya wezalukazi phansi. Okusho ukuthi iglobe yethu ngoba imi kanjena ihlukene ngezindlu eziyi4 okungamagumbi amane omhlaba. Iyakutshena ukuthi isanusi lapho sembethwe yiyo yonke lemimoya, kodwa edominate kakhulu ingekaNkulunkulu kuso. Bazobuza abanye abantu ukuthi pho izanusi bezikuphi kudala, beyisebenzisa muphi umoya? Izanusi kudala bezikhona, kodwa umoya ubusebenza kakhulu bekuyiwo umoya wezanusi, umoya wemvelo, umoya wethonga. Bekuba umoya wethonga nomoya wengoma noma umoya wehubo, umoya wethonga noma umoya wemvelo noma umoya wehubo. Into ebisebenza kusanusi, ngoba isanusi isikhathi esiningi siphethwe imimoya emibili, umoya wabantwana nomoya webutho, okuwumoya wabalozi omuntu. Uma ngithi ibutho noma ngithi abalozi, uhlanganisile lokho okubili, uhlanganise amadoda nezalukazi, okusho ukuthi lo muntu uphethwe imimoya onamadoda nezalukazi lapha phezulu naphansi, bese kuzoba umoya wabantwana okhona ongwesithathu. Bese sibuya ke sizoba nomoya kamkhulu omkhulu, okuwona lona umoya wenono lezulu, okuyilona elembatha isanusi, bese kuba isanusi ke siphelele. Okusho ukuthi kuba isanusi akudingi ukuthi
uzuhamba igaba ngokuthwasa noma ngokwezigaba zalemi moya esiyaziyo ukuthi kunesangoma kunenyanga kunegedla bese kuzoba isanusi kufanele ukuthi nje lento uzalwe nayo ikwembathe kungenzeka nengane na5 ivuke nezinto enixoxela izinto eningazazi ikhuluma izinto eningazazi ngoba uma itsena 5 ayikakwazi ukuphupha ikhumbule noma iphuphe ikwazi ukuvuka ilixoxe iphupho kodwa kuzozenzakalela niyibona ikhuluma nje ikhuluma into ezindala kunayo ukuthi ubani kwase kwenzeka ukuthi manje kwenzeke kanjani ubani ngoba engekho nje edrobheni usebanjwa abantu ithi hayi fusekwena ungazobheda suka la ingane ikhuluma leyo nto leyo mayithi uyabuka umuntu uthi ngibanjwa abantu bangiphuca imali ngibanjwa abantu bangiphuca ifoni ngibanjwa abantu bahamba nami ngoba ningibona ngibuya manje nje ngishayiwe nginjena abantu abangibambileyo ingane ikushilo lento kodwa manje ngokuthi ingane nithi hayi uyasangana lo iyagula lento lena ikhulunyiswa ubungane uyayibona kanti lento ikhuluma nayo niyayibona lengane nje ikhuluma izinto nje ezenzakalayo ikhuluma izinto nje engalingani nayo okusho ukuthi isanusi asikhethi ibudala asikhethi ubuncane futhi asinayigaba igaba seyingaba khona uma eselungiselwa noma esebonakela ukuthi kunento ehamba nalomntwana ngenxa ukuthi ukhuluma izinto ezenza ukuthi umnake lomntwana ukuthi hayi man naqala wakhuluma kanje lomntwana wabuya umuntu wathi ubanjiwe naqala wakhuluma kanjena kwashona ubani naqala wakhuluma kanjena yehla inhlanhla la ekhaya naqala wabonisa ukuthi ngoba akaboniswa okubi kuphela uboniswa nokuhle aphinde futhi sibuyeleke lapha ekusebenzeni kwaso isanusi sakudala besisebenza ngomoya angisho ukuthi abamanje abasebenzi ngomoya besisebenza ngomoya ngoba izimpe eziningi ubeyilalela ngobuthongo athatha ayobekwa kuleyo ndawo okuzokwenzeka khona isigameko atshenwe futhi ukuthi angasigwema ngani lesi sigameko angithi uyabona ukuthi isanusi zakudala beyisebenzisa umoya kakhulu beyingadingi ukuthi zize ziyongena enkonzweni zize ziyoye ephehlweni kuyokwenzakalana besivele singene nje isanusi emoyeni uma singena emoyeni lento lena ibingasho ukuthi sikhathi sini esizovela besikwazi ukutshena indaba ubukwazi nokuthi uthulele zikwazi indaba ukwehla kuwe kodwa kakhulu indaba bezehlulele kuphela nekhambi ubulitholulele okusho isanusi besisebenza ngomoya wethongo noma ngomoya wobuthongo isanusi besisebenza ngomoya wobuthongo uma sisebenza ngomoya wobuthongo vele zonke izinto zisidinga ukuthi silale mase silalile bese siyavuka sesivuka nento ukuthi kulelizwe kuzokwehla ukuthi asikho isanusi besikwazi ukubona into sihleli kanje sithi ezweni kuzokwehla ukuthi ipolitiki kwasekuba ukuthi kwasekuthi uMandela kwasekuthi uZuma kwasekuthi MK kwasekuthi ANC asikho isanusi esinjalo besingahlahla nje sishaya umhlahlo uma sibuzwa ukuthi kungani kunjena ezweni bese sisho sithi into edala ukuthi kube nje ezweni u1 u2 no3 no4 silindeleni futhi njengoba usukubonile ukuthi izwe liya lapha ngenxa yesimo esiwukuthi bese sisho futhi ukuthi into esingayilindela ukuthi nokuthi izinto esizikhuluma sibhekileke asikhulumi ngenyama uma nisibuza sikhuluma ngomoya uma sihleli kodwa uma sizohliselwa isimo esithile esingakwazi ukuthi sengame abantu noma sengame isizwe kufanele silale na kanjani kuzomela silale isanusi sivuke naleyo nto sivuke nekhambi lakhona ngoba inkulumo yaso esingayibeka ngokuthi inkulumo yakhe ebhekile noma ehleli kuzoba inkulumo ebengathi yangathekisa
njengoba nizobe nimbuza nina nimfaka imibuzo nimbuza ukuthi ubona isisaphi lesi simo esinje emhlabeni bese yachaza ke yena ukuthi hayi anihlahlela indlela ngokuholwa umoya usenihlahlela indlela ukuthi hayi uyabona ngoba kunje kudala kwakuba kanje uyabona ngoba sekunje kwamoshakala la isanusi-ke leso hayi isanusi esikwazi ukukubona sikubone engathi sikubona ngilwane sithi wena engathi wena ade usebenza nabelungu wena ade usebenza nabelungu wena ngosuku olukuthi usebenze nabelungu nenza into enje emhlabeni sizobona into enje. Isikhathi esiningi labo bantu abanjalo abantu abasebenzisana nazo izimo zalabo abantu abasuke belethele yonto eba ubungozi noma egulisa abantu ebayisifo esigulisa abantu. Isanusi nje siqondile sisebenza ngobuthongo siyalala siboniswe into. Isanusi sisebenza ngomhlahlo siyahlaziya siyahlala isanusi. Isanusi sishaya umhlahlo. Umhlahlo yini na? Umhlahlo yilesi simo sokucana. Bazothi hey lo mkhulu okhuluma ngokucana sikwaze lapho ukucana thina. Sikwaze lapho ukucana. Angazi noma ngizothi ukubreaker down ngolimi leyibhukubuku. Ulimi leyilimi. Angazi noma ngizothi ukubreaker down ukuyicana lento. Uyibeke ngezindlela zakhona sisebenza ngokuyixazulula ngokuyiqaqa lento siyihlahlele. Sishaya umhlahla isanusi. Ufika usibuza into usibekele isimo bese uyasibuza bese siyakuchazela ukuthi lo muntu ngoba umbone kanjena nje wenziwa ukuthi nokuthi sasina abantu abanje kudala ngoba isimo sakhona sasinje. Uyabona lokho kuumhlahlo ngoba ukuhlahlela indlela okusho ukuthi ufike nenkinga wena ekhona ebulala abantu ezweni noma ekuhluphayo wena bese yena ayakusiza kulekelele akuhlahlela indlela ukuthi ngoba sekumkanje yenza kanje kusasa kuzoba nje. Isanusi-ke leso. Kanti isangoma sesingene esangomeni ke manje. Isangoma abaphansi isangoma abaphansi abengoma baphansi usangoma abaphansi abasebenza ngezinto eziphansi noma abasebenza ngento eyisigubhu. Ngisho amakhambi nemithi yabo iyisigaxa njengo-anyanisi ngaphansi komhlabathi. Iyisigaxa njengo-anyanisi ngaphansi komhlabathi imithi abayisebenzisayo noma amakhambi abawasebenzisayo. Lokho kuzigaxa-ke njengo-anyanisi phansi komhlabathi kungamakhambi kubizwa ngamakhambi. Imithi ziyihlahla ezikhulayo ziye phezulu ziyimithi. Noma ingayanga phezulu kakhulu noma ingakhula ifike la okhalweni noma ingakhula ifike edolweni kodwa mazi kwaze ukukhula zavelela ziwumuthi zingenaso isigaxa ngaphansi bese kuzoba impande ikhambi umuthi impande. Impande ingasetshenziswa isalukazi ingasetshenziswa yikhehla kodwa amakhehla isikhathi esiningi athanda lokho okuzihlahla okuvunguzayo athanda okuzihlahla okuyimithi okuvunguzayo asebenzisa khona kakhulu. Ingakho nje umuntu engavumelekile ukuba nogobela wesifazane noma ukumiselwa amagobongo umuntu wesifazane ngoba yena yonke into yakhe isemhlabathini. Konke ke sikuthola emhlabathini kuyaphilisa kodwa kunolile. Okusho ukuthi emhlabathini kunobuhle nobubi. Konke sikuthola emhlabathini kuyaphilisa kodwa kunolile ngoba nesikuthola emanzini kuyaphilisa kodwa kunolile futhi noma kunokungcola okuthile okuyimfihlo kukho. So manje isangoma sisebenzisa izinto zaphansi bengisachaza impande ikhambi umuthi. Umuthi-ke unesiqu amagatsha namaqabunga okungama leaves ngolimi leyibhukubuku. Kube khona nefruit. Kuyenzeka ukusebenza nefruit lakho lesihlahla noma lomuthi
indoda ke noma umoya wendoda uthanda lezi zinto ezizihlala. Ingakho nasemakhosini kuthiwa uyinkosi yohlanga. Kuthiwa uyinkosi yohlanga. Ngoba uhlanga umhlanga. Uyinkosi yasemhlangeni eyatholakala emhlangeni. So manje ke ukutshena ukusobala ukuthi lezi zinto ezikhula ziye phezulu noma ezikhula ivele ngaphansi komhlabathi zisetshenziswa amadoda imithi leyo. Kuyimithi leyo namagobongo enziwa ngazo. Awukazi ubona igobongo lenziwa ngento anyanisa isigaxa lapha ngaphansi. Ayalikho ngaphandle kwentelezi yokugeza imbiza yokuchatha kube yini enye eyenziwa lezi zinto lezi iphunga zokuphunga njengoba usukuphunga itiye izinto ezinjalo zisetshenziswa izangoma ngoba zona ziyisigubhu isangoma umoya waso usebenza ngesigubhu umoya wesangoma angikhulumi ke ngegona ngoba nina nicanga ngesigubhu ngicabanga amagona ngoba nina nifuna lento yegona ya ufuna amagona sokwazi ukuthi sibe nemali eningi sibe rich sicebe yekane kamagona ngikhuluma ngento eyisigaxa mina into eyisigubhu into eyisigaxa okuyiyona esetshenziswa izangoma isangoma kumuntu wesifazane asikho isangoma sendoda siyababona ke bathwasile abantu baningi abantu besilisa awukwazi ukuthwasa isanusi sithwasiswa abantu baso indoda ayithwasiswa abantu bakubo ayithwasiswa ogobela indoda owesifazane uthwasiswa indoda yakhe owesifazane uthwasiswa indoda yakhe iyona ekwazi umenzana ukumthwasisa noma ingahamba yenyangeni afika inyanga imelaphe inyanga yini kanti inyanga umuntu wesifazane engaya inyanga negula ifika imelaphe ngomuntu wesifazane ukwazi ukuqhatha indoda akwazi ukuqhatha umfazi umuntu wesifazane manje indoda ayikwazi ukuqhatha umuntu wesifazane indoda ingamqala ngabantu wesifazane ethi yamqhatha indoda wena ungavuma nje ukudunusiswa indoda iqhatha ungumfazi ikuhlalele nje ngophondo indoda yakomunye umuzi ongayazi ikupey cela nje ikuhlalele ngocha so manje manje ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuyibamba kulo 40 minutes ilentoza i-broadcast izofike ikhathe in the next few minutes ngicela senze kanje kwabantu abanemibuzo ngoba umkhulu sekwazile ukuchaza isanusi sowazi futhi owazi ukuchaza ilentoza isangoma so ngizocela as umkhulu eqedelela masukushaya let's say 58 then wonke umuntu seyifakile imibuzo kwi-chat noma sengibhalela imibuzo ecaleni ukuze sikwazi ukuyisho phezulu uhlala phezulu kwayo masiqala enye live session singasabi bafethu nokukhuluma it is also good ukuthi sikhulume masibuya umuntu asha umbuzo wakhe sikhulume noma ungibhalele ecaleni umbuzo sikwazi ukufunda bese siyawulendoza bese siyawuphendula so mhlambe okay abantu baqala babhala imibuzo sikhumbule futhi umkhulu ukhulume ngesanusi okhuluma ngesangoma okhuluma ngokuthi isangoma somuntu wesifazane isangoma isanusi umkhulu uthe sinjani sona somuntu wesilisa noma somuntu wesifazane umuntu wesilisa isangoma mngoko isanusi isangoma umfazi noma umfazane. Yeah, so uze mosubeke imibuzo yakho ibeke phezulu kwalokho Madlimali I think also into engasisiza ukuthi sidlulele nala ukuthi
siphakanyiswa kanjani isanus sikwazi ukuqala sisebenza umoya nesangoma sona siphakanyiswa kanjani noma sihlanjululwa kanjani ukuze sigcine sesisebenza. Nawe ke mawuzoba ne-question ezohambisana nalo mbuzo esabunjalo noma ezo-eda ngiyacela ngempela ukuthi nibuze. Alright. Okay. Yeah. Okay, akekho umuntu obhala la kwi-chat akunankinga. Ngicela sivale leni chat sikwazi uvule enye broadcast sobuyela ngo 10 to 12:50. Ngicela abantu bebhala ku WhatsApp noma babhalele mina bangabhalile umunye umuntu ukuze sikwazi ukufunda imibuzo le ifunda. Alright. Ngicela sivaleke siphinde sibuye. Alright, siyabonga kakhulu ukuthi sibuyile. Nento engiyithandayo bafowethu ukuthi sibuye I think sonke sibuyile kusho ukuthi ukubambisana kuningi and kukhona ngoba uyahalela nokuzwa ukuthi umkhulu uzophendula ithini eminye imibuzo mhlawumbe engeyona yakho, which is excellent. Sidlulele kuminye imibuzo. Uthi umuntu onezimpawu zobusanusi zinjani? Obuze nje kanjalo. Buze nje kanjalo. Hayi azikho izimpawu zesanusi, ngamphendula kanjalo izimpawu zesanusi azikho. Uhamba ngokuthi umoya ukhulumani kuye, wembethwe imuphi umoya. Yiyo ke izimpawu zesanusi. Izimpawu zesanusi amaphupho akho, izibonakaliso zakho, izinto ezikwembathayo zikamoya ezisho ukuthi uphethwe imuphi umoya wena. Noma imiphi imimoya ephakama kuwe uma ulungiselwa noma uhlanjululwa, noma uboniswe ebusuku. Imiphi imimoya ephakamayo nekhulumayo ukuthi mina ngubani, ngumoya muphi, wena wembethwe umoya onjani. Umuntu ongaba isanusi ngaba umuntu nje engenza umzekelo ngami nje. Mina hayi ziningi kakhulu into engitshelwe zona nokushintshana kwezithunywa phezukwami nezinsebenzo zakhona zishintshana ngezigaba zazo. Kutshengisa lokho ukuthi wembethwe imimoya ngokwehlukana. Umbethwe umoya ngokwehlukana. Ngendlela osukuvela ngayo umoya, ngendlela osukuphupha ngayo wena, uboniswa ngayo imibono yakho yobuthongo. Noma indlela othonga ngayo iyona ekutshenayo ukuthi wembethwe imiphi imimoya. Akwesibonge, angazi noma uyaphenduleka lo muntu. Kodwa ngeke ube isanusi umbathwe umoya waphansi. Hayi. Makuzodominate umoya waphansi ngeke umbathwe isanusi. Kufanele ukuthi ube nomoya waphezulu. Bakutshela ukuthi unayiphi imimoya phezulu. Wembethe obani, ibutho, umlozi, amakhosi ezulu, izanga zomoya, uthingo lenkosazana. Ungenzeka nje ukuthi ulele ebusuku ufika umuntu kuwe athi wena ulithingo lenkosazana. Awu, ngiluthingo lenkosazana kanjani na? Ngoba uthingo lenkosazana limbala yonke, mina ngimbala yonke kuwe. Angithi uyibona? Usuke kutshena lo muntu lo ukuthi wembethwe umoya ombaqambili kuwe, onendoda nomfazi. Kodwa hayi ukuthi ube isitabana yike. Hayi kanjani. Hayi kanjani. Amen. Sibonga kakhulu Khondlo. Ngicela mfowethu if kukhona la obufuna uchazise. Okay, ayike uthi bathi baphendulekile bengifuna ukulendoza nje ukukhuluma leyo ndaba leyo. Then ube khona lana Khondlo othi kusabuphupho lento ayisho kuyiphupho uthi ndicela ukubuza kwenziwa yini ndiloko ndiphupha isandla nesicutha kwindwangu emhlophe futhi nomkhulu wami uvele andiphe ii-gloves ezi-red, black
black one side lokhu lifika eliphupho buze kanjalo ilokuzana isession yamaphupho sinayo mhlambe bavulela abantu kodwa khani izoqala uma kulo April lo izoqala yona kodwa nje ilokuzana yamaphupho sinayo angazi ke noma ilabo abantu khona abantu abangisendela ama 200 angisendela ama 200 khona abawusendile bathathu labo bantu labo mhlambe Khondlo anguthi sizoba lungisela nje isikhathi sabo sithi singakawenzi lama lokhuzana lezi imbizo eziba ngama Sunday njalo le eyihloko nemibuzo hayi amaphupho amen mhlambe Khondlo masimnike ithuba lokuthi ayibuzele la abafika phansi isandla unmute bese ayibuzele umbuzo lo ngoba kuyafana ngeke umchazele iphupho lakhe but kusho ukuthi kukhona lento afisa ukuyazi ngobusanusi noma ngobusangoma so masimnike nje makunjalo anginanceke makunjalo angangena abuze noma ngaze abuze kathathu ngizolanda nje mina amen alright mfowethu ngizonginika ithuba mhlambe a few more seconds bese siyadlulela lapha okay sikwazile uyiqeda yonke imibuzo kahle kahle then Khondlo mina ngicela udlule la ekutheni njengoba ubuwathi uba isanusi awesiqale kuyi bese sibuya kuwe kamthini okay unmute mic mfowethu ngibingelela ngithemba nonke ni kahle mkhulu ngibuza la ukuthi esimeni sokuthi sikhuluma ngesanusi indaba eyokuthi ihambiselana negazi or indlela yokuthi ihambiselana nenhliziyo ukuthi umuntu akhanyiselwe ngesiphiwe sokuthi afikelele kubusanusi ngiyawuza umbuzo wakho ndini uthi isanusi umoya wegazi noma umoya noma imimoya yomoya akwengisho kanjalo ngithi umoya womoya umoya wegazi noma umoya womoya ngiyawuza umbuzo unjalo kodwa kahle ukuthi ukuba isanusi si umoya wegazi noma si umoya womoya isanusi si umoya womoya kuyikuthi ke wonke umoya wembatha enyameni isanusi si umoya womoya kodwa umoya wonke wembatha enyameni so manje okusho ukuthi kunezinto ezidingwa umzimba okufanele ukuthi zigcineke ngisho ungaba isanusi ungibona nami nje ngifaka iphandla namhlanje ngangihlaba inyama noma ngangihlaba imbuzi okusho ukuthi kuba khona izinto ezidingwa umzimba noma imimoya yegazi okufanele ukuthi uzenzile since wena umuntu owembathwe imimoya yezulu kodwa ube lo moya wezulu wembathe emzimbeni ube usenyameni uphila ngoba phela kunezinto la emhlabeni odibana nazo ezidinga ukuthi zichithelwe igazi ezidinga ukuthi zithintelwe impande zithintelwe imithi zithintelwe amakhambi emzimbeni wakho njengamanje sidla ukudla okungeyikho siyadinga ukuthi sibe nezimbiza ezihlanzayo njalo enyangeni nje ungahlanza kawu4 noma ungahlanza kawu4 ngeviki noma kawu3 ngeviki noma kawu2 ngeviki noma enyangeni ungahlanza kawu4 iviki neviki uthola imbiza ephuzwayo noma epeyitwayo kube kuwe ukuthi uhlala uhlanze ngoba lezi zinto esizidlayo ziyawuphazamisa umoya ufanele ukuthi umoya uhlale uhlambulukile okusho ukuthi izinto ezidinga umzimba lezo noma ezidingwa umzimba ngoba phela lo moya awusakwazi manje ukuthi ufinyelele emzimbeni ugcina usukugulisa lo moya
usukugulisa kanti ubuza kahle lo moya ufika ukhulume nawe manje wahamba wena wayodla ingulube wabuya wangaphalaza wangapeta wangasebenzisa iwasho noma impande lezo okholelwa ukuthi ziyakwazi ukukuhlambulula noma umlotha lowo noma ini nje okwazi ukuthi iyakwazi ukukuhlambulula noma ngawe empophomeni uyezibeni uye ukuhlanza lo moya umoya wethunywa noma umoya wesanusi wembathisiwe kuwe kodwa wembethe inyama okusho ukuthi wona ungumoya wezulu noma ungumoya kamoya awusi umoya wegazi kodwa izinto zegazi zikhona oyigcinayo sithi lo moya wembatha kuphi enyameni angazi noma uyaphenduleyo siyabonga ngoni qhubeka kukhona umbuzo engiwugejile lapha uthi umuntu wesifazane uyakwazi yini ukuthunya entabeni enika imiyalelo ukuthi agqoke kanjani enze kanjani kodwa eyumngoma noma izinto zobungoma uyakwazi ukuthunyela entabeni ayiwenza izinto zobungoma yayi le into esabhubho phela thina kahle okuzofanele ukuthi niqonde ngathi noma okuyofanele ukuthi niqonde ngomkhulu Mazibuko umkhulu Mazibuko akakhuluma into angayizwa kufanele ukuthi ngizwe emoyeni bese ngiyayikhuluma so manje lo mbuzo walomuntu awuqondile akakabuze kahle noma akakangene angibuze kahle ngendlela okuyiyona awuqondile lo mbuzo umbuzo saphupho engathi uphuphile mhlambe embathiswe isembatho esithile ethunywe entabeni mayethunywe entabeni awukwazi ukuba liphupho leyo nto noma awukwazi ukuba umcabango ngoba umcabango nephupho into eyodwa awukwazi ukuthi kube liphupho leyo nto leyo noma ukwazi ukuthi kube umcabango since umuntu ohamba indlela kamoya ungakasebenzi abantu asebekwazi ukusebenza noma sebekwazi ukuxhumana nomoya bayakwazi ukuhlala la ayibone egqoka ijazi eyogibela entabeni ijazi alibone ngisho umbala walo nokuthi lithungwe kanjani kodwa wena umuntu osahamba uhambo lukamoya kudinga ukuthi ulale eqala anduba lo mbono okuthuma entabeni nezindwangu ezithile uvele kuwe akwesime lapho noma uzwe usephusheni ekhuluma umuntu ethi kuphukele entabeni ngufuna entabeni nendwangu yakhe nje nebhayi lakho noma nejazi lakhe linje akakabuze lo muntu ngizwe Thokozani khona amen so bekumbuzo ukuthi ufikelwe amazwi akulayelayo ukuthi hamba endaweni ethize amalanga athize uphathe ini bese futhi kuba umoya okulayelayo ngoba wazi ukuthi uyapi kodwa usithole sosendaweni ethize ukuthi fika lapho bese usithole futhi lapho kuba ngathi la kudukile unyamalele type of ukhuluma ngeyibonakaliso ukhuluma ngeyibonakaliso angishilo ngathi lento le iwumbono kuma ngento enzakele mkhulu akusiphupho akusisibonakaliso hayi isibonakaliso ungathi akusisibonakaliso isibonakaliso okay ngicela uchaze mkhulu ngichaza ukuthini ngichaza isibonakaliso ukuthi cha ukuthi umkhulu makathi isibonakaliso usho uchaza njani ngisho ukuthi into oyibonile wena ewumbono kuwe umkhulu uyabona oyibonisiwe cha akusinto engiyibonisiwe into eyenzakele waze kanjani ukuthi kumele uye entabeni uyibone kanjani intaba uyizwile ngizwile angibonanga yebo ngithi bengichaza khona ukuthi isibonakaliso into oyizwa ngezwi ikhuluma kuwe uhleli isibonakaliso leso imbono le yebo sikhuluma nje uhleli kanje isibonakaliso
esinye sifika ngobuthongo yithonga siba yithonga esinye Okay. ukuthi angeke uyazi ukuthi ngisho ebuthongweni uyakwazi ukuzwa izwi likhuluma ungaboni lutho Yep. ulizwi izwi ebuthongweni ulele angeke uyakwazi lokho okushoyo ukuthi uyakwazi futhi ukubona into uhleli kanje uyibone yenzeka ibe nje ividi impela into uhleli kanje yenzeka Ngiyezwa kodwa angakafika esigabeni leso. yebo Le ngisho video khona ngeke ukuthi abantu akwesibuye lapha ngoba singathi sizongathi siyaphikisana umbuzo wakho uthini gogo uthini kuze ngikuphendule kuwo into engibuza mkhulu akusizibonakaliso iyayenzakala. ungaqali ngesibonakaliso wena hlona umbuzo wakho ukuthi ufuna ukubuza ini bese ngikuphendula Umuntu wesifazana obvious uyangithune akasisanusi umngoma. ungumhambi wena gogo ungumhambi unezithunywa zezulu unezithunywa zaphezulu ungumhambi unezithunywa zaphezulu angithi manje uyayibona lento lakho ukuthi isifuna kube ngathi ngiyakuhlola ngoba phela kuzofanele ngilalele nenkulumo yakho ehamba ebuthongweni noma ehamba emoyeni ekusitheleni engeke uyabona nje mawungathi ubuza umuntu oyedwa lapha kuthiwa ngithule mina umbuza lento ombuza yona uyayitshela ukuthi ukhuluma ngephupho wena ayikho into yokuthi umuntu angacabanga into ayenze noma kungathi kukhuluma ama voices bese yayenza leyo uyayibona so manje mina sekufanele ukuthi ngihlole lo moya noma lenkulumo yakho oyikhulumayo noma ngiyilalele lenkulumo yakho oyikhulumayo sengiyilalela ngomoya bese ngikuchazela sakuyihlaziya ngikhuluma lungise lapho yeah uza kahle Mazibuko. I think usiswami la into ahlulekayo ukuyilalela ilentozo ukuthi isibonakaliso siyenzeka kumuntu omngoma siyenzeka futhi kumuntu oyisanusi leso sibonakaliso ukuthi ngicabanga ukuthi uye futhi lo sisi ongibuze ngendaba ukuthi kuyenzeka nowesifazane embathwe imimoya yezulu uyabona manje ukuthi lento akhuluma ngayo mhlawumbe useke walungiselwa lo sisi isigaba esithile sokulungiswa kwemimoya yakhe lapha siphendula imibuzo ngetopic esikhuluma ngayo asilungise umoya ngoba umoya udinga ukuthi ulungise uhleli naye umuntu nikhuluma kanje nobabili so manje ukhuluma ngemibono yena ukhuluma ngeyibonakaliso amazwi asemfihlweni njengamanje ukhuluma ngamazwi asemfihlweni amazwi owesifazane owembethwe imimoya yezulu nezigaba zakhe ngoba ethi nje ulokuzana ukhulunywe ezindlebeni zakhe wahamba waya lapho noma wazibona selapho ngokwenyama kodwa lento ikhuluma emoyeni sekuyinto manje okufanele ukuthi sihlaziye siyihlahle sihlole ukuthi imoya muni siphinde siphume nesisombululo nekhambi lakhona ukuthi yelapheka kanjani angazi mina ukuthi siyezwana ya ungathi uthi uzwile kodwa ke masenze kanje sisiwami ukuze ulentoze unethezeke since kusekhona la mhlambe kusenenkungu khona uze uzama ukuhlangana naye uMazibuko nifike nidingide ke lonto leyo sokhuluma phezukwayo into ezofike ikhuluma nomoya wakho straight ngifike lana ke manje ngoba kuyimanje nje lo sisi lo usuka kwalungiselwa sisi wena
noma usuka kwahlanjululwa. Yebo ngihlanjulule mkhulu. Ubani okuhlambululile? Yebo. Ngicina ungihlanjululwa wuwe. Oh. Wathola luphi ukhamba ogcine ukuthola lapha kimi? Noma uhleli iphi igobongo ngoba nazi ukuthi igobongo lezi impande. Hayi impande lezi sihlukanisa. Ukuhlambulula. Yebo. Okay. Okusho ukuthi wena kumele ubuye uze la kimi uthole impande zamanzi neimpande ezezulu noma impande ezomoya. Zibhaliwe ukuthi amanzi nomoya lezo impande lezo zimbili ezeyithunywa lezo impande. Ngoba lento ihambisa kanjena ifuna ukuvuleka, ifuna ukuqhumisa lesithunywa sesiyasebenza kahle kahle mawusibuka. Manje uyabona ukuthi sizoqhubeka sibe busy nalezi zinto. Buya kimi uthole lezi inkambe ezimbili. Amen. Noma uze kimi sihlale phansi sibukisise lento yakho ngalendlela kodwa sengiyibonile ngiyiqedile mina manje ukuthi kwenzakaleni masiqeda ukuhlambulula. Sengibukile ngiyiqedile uzobuya kimi wena uhlale phansi sikutshela ukuthi iphathane nani kule inani elingaka sikwazi ukuthi isambe nawe siqhubeka indlela. Amen bafethu ngisaqhubeka kancane nje la ngombuzo. Umbuzo uthi ingabe isanusi sikhona esamanzi noma esentaba noma umuntu oyisanusi umuntu ongamele imimoya yezulu. Imimoya yezulu kuphela. Imimoya yezulu kuphela kodwa imimoya yezulu yongamele konke. Okwamanzi nokwentaba. Imimoya yezulu kuphela iyona eqhwakele kahle kahle. Hayi ukuthi kusuke kuyiyo kuphela. Iyona eqhwakele. Ingakho nje masibala imimoya sithi entabeni kunemoya emihlanu, emanzini kunemoya eyisikhombisa, kodwa phezulu kunemoya u12. Uhlanganisa lo 5 wentaba nalo 7 ukhanda bani u12. Okusho ukuthi wena wembathwe lizulu uqobo uma uba yisanusi. Kungenzeka bakutshela ukuthi uyisanusi, kungenzeka bangakutsheni. Ungenza bakutshela ukuthi unamakhosi ezulu, ungenza bangakutshela. Ungenza ngelinye ilanga uthi bakutshene ukuthi unamakhosi ezulu kanti bakutshela ukuthi babuye bezokutshela ukuthi unebutho lezulu, unebutho lamanzi, unebutho lentaba. Kahle kahle wena unezipho zonke phezukwakho. Bekhuluma empusheni noma einkulumeni zomoya. Kuwe bekutshena kanjalo. Uyayibona? Yebo. So manje usukumethwe lizulu uqobo lwalo. Hayi ukuthi unemoya yamanzi kuphela kahle kahle usuke kuphakama izalukazi kakhulu kuwe uma uzoba nemimoya yamanzi. Isangoma samanzi, isangoma sentaba, isangoma sezulu noma isanusi. Uma umuntu ethi yebo, uma ethi kumuntu uyisangoma sezulu usuke esho ukuthi uyisanusi uqobo lwazi. Ukwazi ukubamba into eyiduma ngezulu wena. Kuhlangene owesilisa nowesifazane emzimbeni wakho ngo. Noma kuhlangene umoya wesilisa nowesifazane emzimbeni wakho. Ikhona ke ivideo siyenzile ebihlukanisa asike sakhipha ivideo yesanusi umehluko phakathi kwesanusi nesangoma. Ikhona enye esiyikhiphile esiyenzile ivideo ekhuluma ngomoya wesilisa nomoya wesifazane. Iyancika kuyisanusi nesangoma kodwa ichaza ezinye izinto ezihlukileyo esayishiyayo kuyisangoma nesanusi thina. Umoya wesilisa nomoya wesifazane, imfihlo yomoya wesilisa nomoya wesifazane. Noma umehluko phakathi komoya wesilisa nomoya wesifazane. Hayi siyabonga mkhulu sesizoyilinda ke le video iziphume. Sizokhona ukuthola inqanzelo kahle. Yeah, amen. Yeah. Ngoni sekhona imibuzo? Laba bephakamisa lapha. Hey, inkinga umuntu wenza into eziningi ngesikhathi esisodwa. Yeah, ukhona uXolani la obuzile umbuzo bengisabheka umbuzo wakhe uthi kuzowenza kanjani. Xolani ngicela ubuze lona umbuzo ngoba lona is very personal. Mangithi very personal mhlambe
unempawu ezisondelene nawe kakhulu mkhulu kozokwazi ke ulelozo ukuhlahluba ukuze ugcine si-understand sonke. Kodwa ngicela ukunika ithuba Xolani loku unmute mic bese uyabuza. Enkulu ngiyabulela esikhashanyeni. Ngicela ukubuza engisecaweni Uphi lo muntu okhulumayo? Uphi lo muntu okhulumayo? khale kakhulu. Uphi lo muntu okhulumayo? Ngizive nehliziyo ebuhlungu. Uphi lo muntu okhulumayo? Dimno. Ya ngicela uqale phansi swami. Khulu. Ngicela uqale phansi. Ngicela ukubuza mkhulu njengake xa ngisecaweni ngeske ndingathi ngikhale kakhulu xa kuthandazwa. Sometimes ezinye ingoma eziculwayo apha ecaweni kube ndibambe umntu ngase ndibambe umuntu mhlawumbe ndimenze something uba yenziwa yintoni loo nto ingaba ngumoya all-right na okanye ngumoya nje omdala. Oh, wena gogo usamale uhlanjululelwe imimoya. Ungenzeka ukuthi ingulo yemoya noma ukugula ngokukamoya. Udinga ukuthi nje uhlanjululelwe imimoya ukuze kwehlukaniseke izinkinga zedlozi phezukwakho neinkinga zomoya wesithunywa noma inkinga zomoya walolusizi oluvuka kuwe lengoma. Akwesithi nje wena udinga ukuhlanjululwa ukuze ukwazi ukuhlukaniseleka phakathi komoya wesithunywa nedlozi phezu komzimba wakho. Amen. Amen mkhulu ngiyabulela. Yeah. Sibonga kakhulu Khondlo, siyabonga nabantu ababuzile ibimnandi kakhulu le session. Into engiyithandayo ukuthi ukhulume nina abantu abakhokhile kwaphindwa ukukhuluma noKhondlo ngoba kahle kahle imbizwa yilokho. Thina esijwayele ukukhuluma kwama-video akumele ukuthi sikhuluma kakhulu, kumele sikhuluma nina. Ngiyabona kodwa ukuthi abantu bayebebuza bevukelwa umoya. Ngicela senze kanje mhlambe umuntu meziba nombuzo othanda ukuhluka kakhulu awubuze manje kulo 2 minutes esosele bese ke if awukho umbuzo onjalo Khondlo ngizocela ukuyivala noma sivale ngokuthi kwenye isession lelandelayo ubeke izwi lokugcina like a conclusion izwi ukuthi kube siyifinqe inkulumo yethu. So kulaba abanombuzo nje othe phecelezi noma mhlawumbe esingadluli kuwona sicela nibuze kodwa ningabuza umbuzo bese wabuzwa before angani ukuthi iyazwakala ningisho uqale nje enye into esecaleni. Oh, mnguni. Siyabonga nje sibonge kubo bonke abantu abangenile lapha embizweni. Imbizwe yesine. Siphinde futhi sibemukela abantu kuyimbizo elandelayo. Siyacela abantu ukuthi bangene embizweni ngoba imbuzo nje awukwazi ukubuza kuma comment section. Awukwazi futhi ukuthi ungifonele uzongibuza imibuzo efana nale. Awukwazi ukuthi ungenzele i-voice note ku-WhatsApp uzongibuza imibuzo efana nale. Asikwazi ukuthola imfundiso nempendulo kufoni njenge WhatsApp, njenge call, njenge YouTube, njenge TikTok in. Kodwa ku TikTok kube ngcono uma ungene live. Kuyafana neZoom. Asiqhubekeni ke babukeli beSolomoya. Ngene kuyimbizo sizokwazi ukuyibuzela. Akekho umuntu obuzela omunye umbuzo. Akekho ngoba ngisho engabuza umbuzo obuyibuza wona wena kodwa ubengeka ubeke ngalendlela obuzobeka ngayo wena ngoba uhambiselana nesigulo somzimba wakho lo moya. Siphinde sibuye lapha ke sizoba namatho ayobe ehambele impophomeni umuntu yokhokha imali yakhe ayohlala u7 days. Lapha esiyobe siya khona emanzini ekuseni nantambama kuleyo ndawo esiyobe sibhukhe kuyo eneyimpophoma ezihlanzekileyo.
sisobe sihamba ku7 days. Leyo nto singayiqala end of August, end of December, kube ama-tour awu-2 kulo nyaka ngoba sesiqale late, ukuze sikwazi ukuthi sihlale nabantu kanje for 7 days, sihleli nani, nikwazi ukuyibuzela, nikwazi ukuhlanjululwa ngendlela okuyiyona. Sizokhipha-ke inani lemali bese-ke sazi ukuthi kuhanjwa kanjani, kwenzeka kanjani, siyaphi. Abantu-ke ngikhulumela ukuthi bazilungisele ukuthi ama-tour azoba khona, azokwazi ukwelapha wena, uyobuya kuyolandwa laphana, kuyofastwa, kuhanjwa amanzi ekuseni nantambama, kufastiwe for 5 days. Uyozuqala ukudla osuku lesi-6 nosuku lesi-7 sesehlukana, abantu sebeyiyela ey'ndaweni zabo. Njengayo imbizo lena ibalulekile, ukwelapha kwezulu lokho esikwenzayo. Siyakwazi ukuthi umuntu simelaphe ngempande, simbone inyama nenyama, sigeze inyama. Siyakwazi ukwelapha umqondo womuntu njengoba senza imbizo kanje. Sesiyakwazi futhi ukuthi masikusa kuyitho uyothola inhlambuluko engizothi inzulu. Usuku nosuku uze kuhlangana u5 days. Bese siyalinqamula ibhande ku6 days. Sesazi ukuthi kulo 2 days siyadla, siyakwazi ukuthi sibonane, sishutha amavidiyo, imibuzo nazo zonke lezi zinto. Akwengibonge bafowethu, singaze sicinyelwe imbhanyabhanya wethu, imbukise ebhanyabhanya. Ngibonge kakhulu kubantu abangenile nababuzile, nabafowethu nje abaphethe imishini lapha abacofayo, ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nje nami ningemukela kulolu suku lanamhlanje, ngikhathele kabi. Ngisuka emshadweni lapha ekhaya. Amen. Mbuzo wami manje. Sibonga kakhulu. Sibonga bafowethu sizandla lapha simshiye kanjani yami? ukhona ophamisa ukuthi ke Mazibuko manje isikhathi sesiphelile saleni session mhlambe asenze kanje masiphinde sibe nenye session kodwa yona izoba mfishane ngeke ibende njengale ngoba vele bese sesivalelisile senzela ukuthi nje siyanthanda sifuna wonke umuntu aphendule so izongena ngo 8 minutes past masivaleleni sivule enye session eyokuvalelisa leyo sivalelisa nangalombuzo lo ukuze sikwazi ukuqeda. Ngudi singachubeka mfethu akekho umuntu osele ngaphandle. Okay. Umbuzo nawo ke mkhulu. Ukuthi njengenjwayelo ukuthi sesahamba endleleni zokuthi amajaridi ayaqiniswa abantu bayaqiniswa nje ngenyanga oyizangoma Mfethu ngicela silento thinta so manje into engizoyibuza ukuthi isanusi yini siyakhona ukuthi sigcabe umuntu or siyakhona ukuthi sobethela Khehla lam mkhulu Mazibuko sacela uvule imic mfethu umutile lapho. Oh hey bebisani bafowethu. Nazi sanisidila imkhumane le. Okay. Umbuzo ukhuluma ngendaba yokuthi isanusi siyakwazi ukuphuma semzini womuntu. Isanusi kahle kahle asikwazi ukuphuma semzini womuntu sihamba siyobethela sihamba siyogcaba umuntu sihamba siyokwenza esikwenzayo ngenxa yokuthi ke thina laba bolimi leyiwula okungabelumbi noma ungabelungu sebasithathile basibeka kulesi simo esikuso njengamanje noma sebasithathile ngolimi leyiwula ba disconnecta ingakho ezizinto sezenziwa yinoma ubani. Umuntu obehlele umoya ubelalela izinto zezwe nje izinto zomoya cha bese ehamba ayokwenza ngendlela okuthiwe akenze ngayo noma adlulisele inkulumo kamoya ayizwe ebuthongweni kubantu noma engaye enduneni yenkosi ngoba ngalezi ayikhathi kwakungekho social media la social network la ingaba ama social network ingaba ama media
noma amafoni kwangekho amafoni kungekho lutho kungekho Zoom kungekho nix nje eyayixhumanisa abantu kwakuwumoya kuphela ney'nduna ke amakhosi ney'nduna nakho konke ke ekuhlaleni la emakhaya so manje ubuthi uma ubonisa umbono udlulise enduneni induna ekuthatha kusemakhosini mawufika ke lapha emakhosini usuyasichaza ke isimo sakho inkosi ke sihlaba umkhosi isiya ikhuluma nabantu bayo babuye ke abantu ukhushukele entabeni lapho kuphathwe leyo nkomo mayikuthi bekufuneka inkomo mayikuthi bekufuneka ihlonti kuphakanyiswa umlilo yezulu eyokwazi ukushisa leso simo bese iyashiswa leso simo oyamika impendulo ila ekuthenini uthi siyakwazi isanusi ukuhamba siyofika emzini womuntu isanusi siphiwe inono lezulu siphiwe amakhosi ezulu angeke singakwazi ukuhlanza umuzi kodwa ngesimo sesigaba saso kahle kahle isanusi siyakwazi ukuthi sihlanze umuzi sihleli la ngoba sikwazi ukuhlanza izwe sihleli la ngamandla sinikwe wona uma kudingeka ukuthi sihambe sifike kulowo muzi siyakwazi ukuhamba sifike futhi mina uma kunesidingo nangokushintsha kwezimo zomoya phezukwazo leso sanusi leso uthola ukuthi beselapha umuntu ngefoni sikwazi ukukhuluma nje nomuntu ngefoni elapheke simkhulekele nje sithatha amanzi afakwe izinti sithi akaphuze noma sithi akageze ngawo elapheke umuntu mana mkhulu ubungulu mana mkhulu so manje yashintsha leyo nto othola ukuthi lesi sanusi noma lo muntu esimbiza ngomthandazi ngoba izanusi eziningi ibizwa ngabathandazi kuthiwa umthandazi ngoba usuke esebenzisa izithunywa usuke esebenzisa umoya kuyikuthi ke usuke embathiswe lo moya ngezigaba zawo ungewona isanusi ngoba isanusi siyisithunywa sakudala siyingilozi yokhokho siyingilozi yakudala ingilozi yasendulo isithunywa sasendulo isanusi so manje sebeyakwazi ukuthi bakukhulekele efonini sihambe isigaba sime sithi laba abantu baningi uchitha isikhathi efonini ngoba ubakhulekele efonini nje besinda bameme manje basondele kuwe uzokwazi ukubabeka izandla bakwazi ukusinda ihamba leyo nto leyo uthola ukuthi abantu sebebaningi baba ulayini manje kodwa ke manje olayini sibabona kulabo abantu abathwele thina abalanda abantu ngezibunge abalanda abantu ngamajaji abalanda abantu ngamabutho abalanda abantu ngezizwe angithi uyayibona so manje amakhaya sengcolile afakwa lezi zizwe afakwa izilwane afakwa yonke lento kuyadingeka ukuthi lo muntu esigabeni sakhe kuyohamba angasafika emizini asekwazi ukwelapha umoya ehleli ngoba usesesigabeni esithile yingakho ngithi isanusi angeke ubone uphawu lwesanusi sanusi ngeke uze uyibone impawu zakhona ubona nje ngokushintshana kusina kudedelana izithunywa phezukwayo ukuthi lo muntu lona kunento ethile ehamba nayo izithunywa ziyashintshana lapha phezulu komzimba wakhe wembethwe yilo lonke uhlobo lomoya ngokwesigaba zazo imoya amen siyabonga hayi zizwe kakhulu bafethu ngizocela ngisho noma ubunawo umbuzo ubambe khona ngoba sesinama sessions maningi kakhulu and I think abantu sebevuka umoya manje ngoba sikhuluma into yokuphila siphinde silendoze bafethu siphinde sibe nayo imbizo next month futhi mayiphela inyanga so izophuma iposta izobeveza i-actual date makuzoba khona into ngoba sifika ezikhathini zama-holiday kakhulu manje so mazophinde futhi kube khona enye adjustment ezoyenziwa sophinde sinazise njengoba sikwazile ukunazisa kodwa nje hlezi nilindela isikhathi lesi towards the end of the month la sokwazi phinde sihlangane khona bafowethu ngicela ukuyivala siphinde sihlangane ngolinye usuku amen amen Nkosi siyabonga